Sanibonani uDr Mhlaba lo bakwethu cha ngithi angibuye la nginikeze la information kubantu esibagezile bangena emabhavini bahamba bayodla i-treatment after ababhabo like awuthola imithi mawuphuma emabhavini ucatshe uqiniso kuzovuleka isebenza izinto zakho iphakame zihambe ziye phambili. Kodwa ke ngicela ukunikhuthaza ukuthi musukuma ukusebenzisa imithi mawuphelelwa ile mithi yokuqala owunikwe yona buya phela uze eKhemesi la Kwa-Mhlaba khona la eNdumbeni eSejari uzothenga imithi yokugeza, imithi yokusteam kanjalo nemithi yokuchela emabhizinisini. Ingabe seniyama ngoba uzobona kuphinde kusileka futhi uyabusuloku uyayithengela nje imithi yokuqhubeka. uNkulunkulu abe nani, ozani Kwa-Mhlaba.